Sanibonani, ngicela usizo la kubantu abangakwazi ukungisiza. Ngicela ube anonymous. La ngikhuluma ngisenkingeni enkulu engayithola nokuhlukumezeka okukhulu enginakho empilweni yami emphefumulweni kanye nomndeni wami uhlukumezekile kakhulu. La ngaba nenkinga yokuthi ngathuswa icala engingalazi, icala le-rape, ngaboshiswa omakhelwane. Leli cala bathi ngalenza 2016 ngoDisemba 26. Bathi le ngane izothenga u-ice cream, ingane ekuthiwa iyarishwa. Iminyaka yayo bathi ayina-11 years. So ukuvulelwa kwami icala ngavulelwa ngo-2017 ngabo-June. I-date noma ngasayazi ngisho impela ukuthi kwakuwu-June ngavulelwa icala. Lelo cala-ke bafika bazongithatha ekhaya, ndathakusa impela. Bengumuntu ebesebenza-ke ngikhandela futhi nakhona ekhaya ngoba bengidayisa ngotshwala, ngidayisa amadrinki, ngibolekisa nangemali. Ngabona amaphoyisa nje sezongithatha ekuseni ehamba nayo le ngane. Afika njalo lokho akabuhlungu impela nje kanzima ngale ndlela ukuthi emqondweni wami ngangisho mhlawumbe iyigebengu ngoba kwakuyisikhathi phela sekuphela kwayinyanga, ngithi kwakuza labo 25. Ngavula-ke uma ngivula bathe indoda sizokuthatha bangikhomba ngebhamu. Kwaba nzima impela nje ngoba ubona ukuthi nabo abantu bengihlasela ngaze ngabuyisela umnyango ngathi ngiyavala. Kwathiwa vula indoda, sokuvulisa ngenkani umnyango ongafuni. Hhayi ngigcina ngibona ukuthi uzobulawa icapha ngivule. Uma ngivula baze bethi uyayazi le ngane, beveze le ngane yayimi ekhoneni lendlu. Ngithi ngiyayazi. Bathi hhayi usuboshiwe-ke ndoda, uhamba ubhebha besho konke lokho abakushoyo. Bathi usuboshiwe-ke ndoda. Hhayi qale manje ngikhexe ngoba ingane yamakhelwane. Bathi mina kanjani? Bathi vula ngingene, ngabangene ngaphakathi. Lapho ngangifake igawuni yodwa. Njengoba ngathi ngibavulela nje ngigqoke yona igawuni leyo, unkosikazi engale ekamereni washo ufuna ukungithatha khona ngingagqokile ngihamba ngayo igawuni. Wathi asihambeni nawo nje, vele uyihloniphi uhambe wenza yonke imikhuba lamba ubhebha. Kwaze kwasivuka unkosikazi ngale kamereni esekhala ezwe kunomsindo ngathi awukwenze njani into e-sitting room. Yafika hhayi abantu la bafuna ukungithatha. Hhayi la nto babizwa amaphoyisa ayezongithatha ayo-2. Ngenhlanhla-ke angithathe-ke kube khona elilodwa lithi hhayi unkosikazi mnikeze into zakhe agqoke. Ngagqokiswa kabuhlungu impela nje ngigqokise ngifase ngozankosi ibhulukwe lelo ngigqokisa unkosikazi ibhulukwe lelo ne-under ngoba ngingagqoke lutho impela nje ngangigqokile igawuni kuphela. Ngathathwa ngagqoka, besho ukungithatha nje ngiyinqumo. Ngagqoka ngahamba-ke nabo nozankosi. Ngafika-ke sekuyashiwo ukuthi hhayi ngiboshelwe i-rape. Hhayi i-rape le hhayi i-rape kanjani ngiyenzile? KwakuLwesithathu impela ngithathwe ekhaya. Hhayi ngihlale-ke e-police steshi, ngihlale e-police steshi kuze kushaye uSombuluko usuku lokuthi ngiyobingelela. Ngangifika ngiyobingelela-ke fike sengibingelela vele ngoLwesihlanu bafike kufika abanye abantu bazothatha i-DNA kumina. Bathi i-DNA impela bathatha amathe abahamba nabo befika khona e-police steshi before ngiye enkantolo. Hambe ngenkantolo-ke. Emva kwalokho-ke ngihambe enkantolo. Ngenhlanhla ngithathwe ngisuke eZwili. Ngenhlanhla ngangahlala eZwili kwathiwa ngifake isicelo sebheli. Ngayithola ibheli, ngaphuma ngebheli. Ngahlala nje isonto elilodwa, 7 days eWestville. Ngathola ibheli ngaphuma ngaphandle. Nga-attenda-ke u-2017 wonke. Ngawu-attenda u-2017 up to 2018. 2018 ngo-October ngase ngigwetshwa. 2018 October 29. Okubuhlungu nakho konke ngigwetshwa, i-DNA yenziwa
kwatholakala ukuthi i-DNA ayikukho okungihlanganisayo mina nale ngane, kodwa ngathola ngigwebeka khona lapho. Nabo ofakazi enganginabo obaba basendaweni plus umphakathi ohamba nabo, ekwaphuma ekugcineni kwagcina sekuphuma ukuthi mina ngibakhokhelile ofakazi. Inkantolo ilento nonkosikazi futhi wayefakaza kwathiwa usesayidini lami uyangalentozo uyangibheka, futhi uyangifihla kulokho engikwenzile. Ngaba nenkinga kanjalo ukuthi obami ubufakazi shuthi abumukelekile nhlobo, ngayithola ngisengcindezeni, ngase ngigwetshwa-ke kanti ngaze ngagwetshwa u-18 years. So ngiyadinga umuntu ongaba nokwazi ukuthi angisize la ngangisiza khona ukuthi ngenze njani, ngoba i-appeal ngiyenze ngifika nje esigwebeni ngawo-2018. Ngathi uma ngiyenza i-appeal, ngibhalele impela inkantolo uma sengibhalile i-appeal, ngalinda ukuthi phela nje ukuthi kufanele ngilinde ethi ngibizwe. Yangibiza futhi eduze impela, yashesha impela ukungibiza. Hhayi, nganethemba ukuthi khona into ezokwenzeka. Kwalokho kwabala, ngathi uma ngifika enkantolo, ngafika ekuseni impela ngo-9, ngafika bangitshela ukuthi hhayi, bebengangilindele enkantolo. Ngifikile ekuseni bathi bebengangilindele ngibizwe ubani. Saqaleka kanye nephoyisa lalingikhaphile ngalolo suku, sabuyela emuva futhi ejele. Hlala futhi ngilinde ukuthi ngizobuye ngibizwe. Kwathuleka eside isikhathi impela kwaze kwaphela unyaka. Ngibona ukuthi kuphela isikhathi ngenza i-follow-up, ngibheka ukuthi akwenzakalani. Kwavela ukuthi sekuthiwa i-appeal yami isivaliwe. Kanti ivaliwe ubani, kanjani? Mina ngingayivalile. Ngayivuselela, kwathiwa ngizobizwa, ngabizwa futhi ngesikhathi. Uma ngibizwa, athi inkantolo bangifike bangitshela ukuthi umshushisi imantshi isihambile, akukho engizokukhuluma abangakwenza. Hhayi, ngacela ngibona ukuthi ayikho lento. And okubuhlungu nakho konke bathi le ngane bathi ngayikhomba ngesibhamu, and leso sibhamu anginaso kwasona isibhamu ngoba basibheka bangasithola, anginaso. And emva kwalokho bathi ngayikhomba ngesibhamu, ngayifaka endlini, ngase lala nayo-ke njengoba kuthiwa ngalala nayo, ngayireyipha. And abakushoyo impela naye lento lengane yathi ngalifaka phakathi impela kuyona. Ngayibuza ukuthi kuyiphi yona, umuphi yena lo muntu kuthiwa ngalala naye ingane encane kangaka. And ingakhali, ingabonakali nokubonakala kubo ukuthi ngilale nayo khawukhama ngoba kwakusemini. And abantu babengangayiboni kanjani ingane ingene iphume endlini, isiphuma ikhala okanye yenzani, ngoba kwafuneka iphume ikhala ngokuthi sengihlukumezile. And emva kokuthiwa ngaqedulala nayo, bathi ngalithatha lapho ngayisa emfuleni ngawuyigezisa. Okungithusa kakhulu ukuthi ngangingashiya amanzi endlini, hambe ngikho umfuleni ohambayo emhosheni, kuthiwa ngiyigezisa ngayilahlisa iphinde. Ababuhlungu konke lokho okungazi ukuthi cha, kaze kwanzima okwami ngikhandela isitori engingasazi. And la ebangidayisa utshwala, kuthiwa le ngane lale nayo emini kabha. Abantu bangaqhamuka noma nini bezothenga utshwala, ngihlala nefemeli. So sebengathini bona ekhaya, uma ayithini, unkosikazi engathini, futhi mina okubuhlungu babethi shuthi mina ngakhipha umfazi, ukuthi ngixoshe umfazi, phuma wena ufuna ukulala nale ngane. Uma yena ayizothini, sekubala sengivala umnyango nengane. Ngoba phela lapho ngathuka nje ngaqedwa ukuthi unkosikazi futhi mina wayena isithunzi njengomuntu ukuthi yena nje ukuba kuthiwa engekho wayezozwa ngenye indlela ukuthi hawu, mina ngikwazi ukwenza into efana naleyo. Ngenhlanhla kanti wayekhona, iqiniso lazi lonke ukuthi yonke into abayishoyo into engekho, noma wayekhona. Kodwa ubufakazi abenza unkosikazi abuthathwanga notice, kwathiwa hhayi uyangivikela. Kuningi kakhulu okwangenzakalela, ngey'ngande kakhulu la efoni, kodwa ngiyadinga ukusizakala abantu abangangisiza. Lento ingihlukumezile, ngisahlukumezekile kwamanje, kubuhlungu enhliziyweni yami. Ngihlezi ejele, ngidlala into engingayazi, ngiyoqeda isigwebo manje. Ngidinga iqiniso, ngidinga ubulungiswa ngoba inkantolo impela ayingenzelanga iqiniso,
ekuqaleni kweqala ukuhamba kweqala nje kuze kufike kuthina esiphethweni ngize ngiyogwetshwa noma sengenze i-aphili, ayikaze ngenze iqiniso njengoba ngize ngakhetha ukuthi ngiyivale i-aphili yami.